Ejele mina mangiphaka ukudla ekseni ngifaka idoko. Kuyenzeka futhi ayivuthiwe, kuyenzeka ukuthi anashukela. Lela izo2 uzongana umsebenzi. Walezi futhi ucabanga ukuthi ngoba bezokuphakela kancane bese uyabuya usuzothi manje baba la akusiko kini lapha ya. Mangabe kuthi ekhaya kini udla ama Weetabix ekseni. Ma cornflakes. Nomfudumezo. Ukudla okungcono kunale rubbish edliwe ejele. Kodwa ngoba ikhanda lakho ligcwele isimende, it's fine. Woza uzodla lo rubbish odliwa lapha ejele. Choice yakho phela. Funeka ufunde ukuthatha inqumo kuyizo manje. Ngo11 uphaka ukudla kwasemini. Uphuthu amaqanda uthiwa boiliwe. Uzokudla 7 years mawukwethu 7 years. Uzokudla 9 years mawukwethu 9 years. Uzokudla 15 years uphuthu amaqanda boiliwe. Uphuthu amaqanda boiliwe. Uzozube nequash. Sithathe sikuse clinic bafike bakunikeze yakhala mine. Ubuzogcoba uthi uya emini uyophaka uphuthu amaqanda boiliwe. Ayibani khohlisi. Ababuye nje badlalile ngani betshela ukungciko. Sebenza khona thina. Ngo2:30 sengiphaka isapha. Babaza. Sababazeko kwamanje. Hayi masulapha. Ayikhali babaza la uzwa ngami. Yime ngiqhumisa iswephu lapha. Phaka isapha mina. Isikwa si brown ilayers u5. Azigcotshwe lutho. Bese uhulumeni phela musani ukuqinisa isandla nayo. Xekisana. Hawu. Uhulumeni ukuthi sibanikele. Athi hayi banikele lokho kuzodaya amanzi. Nazi. Lokhu kejele sikubiza ukuthi ibhoboza. Ayinashukela le nje sisi8. Ubona ngabe ngathi isu8 idaya amanzi lento uzokwehlisa ufashelayo wakho brown ongathothe ngalutho nebhoboza. Ngoba ukuthi ekhaya kini ujwayele ukwehlisa ukudla okudlayo kumnandi ngabe ipizza ngabe yini wehlisa ngo100% ijuice noma lemon twist. Woza lapha ya ngifuna ukubona mina ukuthi uzoyithola indawo lemon twist yakho. 100% juice ejele ngeke uzubona. Nayi ibhoboza. So ngikhuluma yonke lento engiyikhulumayo nje ngenzela ukuthi nibe nokuqonda ukuthi lapha ya ejele indawo emsebenza kuyo mina ngiyibiza ngokuthi isihogo. Right? Noma kuyisihogo phela doesn't mean ukuthi mina ngisathana. Mina ngiyosebenza. Ngoba nomndeni mina. Mina nginesikhathi futhi yaziwa mina mangene ngo6 ngolokhuzana ngo4 usuke sengivalile ijele lapho mina. Sengithatha isikhwama sami ngiyahamba ngingena emotweni ngiyahamba ngiyakazulu. Ngolala ukuthi uFopidi. Wena njobe univalile mina ngo3:30 ijele kusho ukuthi wena usuyalala. Sibele kwigadas lakho lombheke. Umbathe ngalezi angube ezinemqonsi. Awuna choice futhi ngoba wena ihlulile i3 player yakini. Le ngube entofozela washwa ifaka istay soft. Zihlulile ngithi. Waza ke ngizongiphathisa ngezami mina la uzothi na uthi uyayithatha khona. Amakada amagundwana zalela lapha ya. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is part 4 of Mr. Zungu, speaking about Lijelo. Mr. Zungu has a warden and uyakhuluma ukuthi lapha ejele akudlalwa uthi bani maphuma ngaphandle bafike bakhulume manga akhulume lijele ngazi ukuthi bebaphila kahle bekumnandi bebasehotela uthe ileti yabuya lijele livalwa ngo3 makavala lijele yena ukufuna ulele uyasho nje nokuthi emini kudliwa liphuthu na2 maqanzi uthi nje kudla kwalena vele kumdlume nje. It's something lekufanele kujwayele magweje 7 years yokudla lokho 7 years magweje 25 years uthi ijuice yakhona ayivakali ngisho nashukela uthi futhi noma ngakuphakela lokuncane kudla uqhamuka uto complainer abangenelani because akusike ekhaya kini lokhu ifanele iphathe ekhaya kini uyoba yinkosi yamejele uthi akasayibali etengubo leti hamba timbungulu ulale nemakati uyoyimbatha because wena uhlulekile ukuphatha kahle usahlala ekhaya kini ulala twengubo lene style soft. Hayi Nkosi yami, each and every time akhuluma something yathi uvele ubabade ukuthi hayibo into leti nje tiyendeka qobe ejele yethi bani baphuma ejele abafiki bayicoce into lefana nale muntu ufika athi mina ejele bengiphila kahle bengiba netivakashi hey umuntu engazi usejele bekangimaqhuzu but uyasho wade ngokuthi ayisenjalo leti yabuya. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.